Alright, ake ngibingelela kuphi nakuphi lapho kufinyelela kena zobuciko media and production. Igama lami ke nguMelisizwe ngoba umusa ngwami noma umfana wasemangwadini phansi enkandle Friday la ngiphuma khona. Njengamanje ke ngifuna nawe sizobuka kanje. Kunezinto ekufanele siyibheke, kunezinto ekufanele siyibukisise. Into ke ihamba kanje namhlanje ngithe ake sibuke ukuhamba komcimbi uwonkana. Siwubuke nje umcimbi uqala eqaleni. Umcimbi uqala kusondele, umcimbi uqala kuthintwa ama-artist, kunikezwana ikhathi, umcimbi uyahamba njalo kunikezwana ikhathi okuzosetshenzwa ngazo, ikhathi okufanele kuvunyelwane ngazo. Engifuna sikubuke kakhulu ke kunalabo abantu okuyibona abaphatha amathikithi amaciko, mhlamba kwemedia, awema-artist, awana kuze kukwazi ukuthi kubonakala ngempela wena ongena emcimbini ungena ngokufanele. Into ekuyenzeke ke labo bantu ave belahleka bafowethu abantu abaphatha amathikithi akekho umuntu olahleka njengomuntu ophatha amathikithi. Sisuke lapho sigudle siza kuphi na, siyacela bahleli bemcimbi ake nithi maniqasha ngasesangweni, siyacela akube khona noma ababili aba understand indima ekusuke uqashe kuyona, ngabe umcimbi kamaskando, wekwaito, hip hop, wegospel, whatever umcimbi osukwenzile wepolitiki, but esangweni kulabantu bakho abagade ezophepha. Awenze sure ukuthi isango ngesango mhlambe bakhona abawu2 aba understand indima. Leyo nto isiza kuphi no, kukhona ukuthi kufike unto encane, akamazi unto encane, uyazazi ingoma zakhe, uselokho emisa sekufanele lokho ezichaza unto encane ngumuntu encane. Oh emathi kufike umajongosi umculi okhona endimeni mangakunezi ingoma zakho uyazazi, kodwa ngokuthi akazi umbone kaninginingi sewuyaqala manje wenze njani, ubani majongosa uyichaze majongosa, sekufanele iartist lize ligcine lihlubuka, liyaqamba liyangena lizoperforma selihlubukile. Alisabanika abantu lento ekufanele libanike ngoba selizizwe lilincane kakhulu ngalendlela ukuthi wena ngendlela obubeke ngayo umuntu esangweni ubeke umuntu ongaqondi kahle ukuthi ubani. Siyangena siphuma sesisukile esangweni, sesiqedile ngalabo amathikithi, singena ngaphakathi sekuyilanga lomcimbi. Irana bafowethu nisiphena amarana understanda kangcono na understand abaculi ukuthi usibanibani azokwazi ukuyomfuna, ngabe lincane artist, ngabe likhulu artist, ngabe liphakathi nendawo iartist ngakuwena, but kodwa ngoba sisuke liqashiwe lilapho yenza sure ukuthi uyihlupha uyalithola lelo artist uthi liubani mawuyirana. Enye into la kusuke kubekwe khona ama-artist, yenzani sure ama-artist nikhona ngenxa ukuthi sekuyehliwa manje, kuyafunwa ke manje, uphi usibanibani, nimboni aze nimbone usibanibani fanele ungene stage. Kube ilento le yokuphatha ama-USB mawu artist eqashwe nje ngesikhathi, akube nomuntu ongemumva ozoba ozoqondana no-collector ingoma zeni kusenesikhathi, ayithathe ayifake la lethe uzoyifaka kwi-laptop okuyiyona ezosebenza ngosuku, noma makuthi kuzobe kuphethe ikhompyutha ezosebenza ngosuku. Kuyaziwa ukuthi umzukulu uzodlala ingoma ezo4, uzodlala le, hayi ukuthi sekuyenzeka artist liyafika lifika ne-USB kanti izokhahlelana nomshini wakho wena DJ ophethe noma wena sound engineer osuku nawo ngalelo langa. Sekwenzakalani, sekufanele kulokhu kumiwe stage manje, kulokhu kuba nezinto kanti kube into ozenbenisende prior kwahamba zafakwa, kwazi ukuthi umzukulu uyangena ngo1, zahlelwa into zakho ukuthi ngo1 umzukulu uyangena, uzodlala lezi ingoma. Leyo nto ilekelela ekuthenini abese kuyashitha okay umzukulu engomeni zakho sokuneza ingoma ezo3, ubusuba no3 minutes ukuthi ubingelela abantu bakho ngendlela yakho, ngoba phela abaculi bafowethu nikhumbule banendlela yabo yokubingelela. Leyo nto ilekelela nasekuthenini sikwazi ukuthi umcimbi uhambe smooth, uhambe ngalendlela efunakalayo eyenza ukuthi ungasali gap. Kwenzelwe nokuthi makwenzekile mhlelo omcimbi ngoba kunabantu osukubabekile, abuyibona bekuxhumanela nama-artist, wabona umcimbi wakho uqala awusaqali, mhlawumbe uthe uzoqala ngo10 usuzoqala ngo12 umcimbi, obviously ekhathini obuyibekile sekunoshintsho. Fona phela usufonela limit ubuzodlala ngo1 dot, sesihlehlisile uzodlala ngo3, sesinikeza ulimit ukuthi
akwazi ukuhlela into zakhe naye angagijima ukuthi ngikhava u1 afike lapha agcine sehlala 2 hours engabe mhlawumbe usehambile wayosebenza kwenye indawo khona indawo uthola mhlawumbe ziseduze isondelene ubezokwazi ukuyosebenza kuzona. Leyo nto yenza ukuthi umcimbi uhambe kahle, uhambe ngohlelo, uhambe kamnandi, bonke abantu bajabule. Kunabantu asuke bezele abaculi abathize mayingasadlali lo mculi sekuyaqala kuba ngathi wena mhlelo womcimbi ubunamanga, sekufanele ulokhu uchaza ke manje ngawe kanti izinto mazikhona sihleleke ngendlela. Stage manager kade abantu abagibele stage ngokungemvume, wenze show ukuthi amaciko akhe angena ngokuyikhona, wenze show ukuthi o-MC bakho bahlelekile bangene ngendlela okuyiyona. Nakho ke futhi ngifuna ukukucacisa, u-MC akahlangene bafowethu nokusuke kwenzekile. Into kanje kufike kube stage manager, kube sound engineer, bese kube MC. Laba abantu bobathathu bandawonye. Yes, ningabashaya ngebhande lodwa kodwa into ima kanje. U-MC uthatha ku stage manager ukuthi uzongena ufaka usibanibani nosibanibani. Uyena futhi u-stage manager usebuyisa ushintsha athi sekuyashintsha akusezungena usibanibani sekuzongena usibanibani. So leyo nto ugcina u-MC ngeke ngibuke mhlambe kuma city launch kakhulukazi yabo ma city launch sekuzofika iartist lize ku-MC ngingena nini. No, u-MC akahlangene nokuthi ungena nini. U-MC uzokubiza mase kufanele ungene stage. U-MC ukuthi afike nalelo luhla anikiwe asho ukuthi usibanibani abasondela. Makunoshintsho u-stage manager akamtshela u-MC khona azophinda memezela nokuzoba noshintsho ku1 no2 no3. Angaqhamuki sekuthiwa ayi akusangena usibanibani sengena usibanibani. Sengize mina ngawotshela abantu ukuthi usibanibani ozongena. Khumbula ukuthi ma-MC uyagibela stage uyashaya lindelana usibanibani. So abantu sebehleli sebelinde lo muntu. Igama uMelisizwe uBongusa wakamNomia. Ekhaya kusenkandle Friday. Uthando engikuthanda ngalo mntana sekhaya. Bheka ngawushanela u-N2 ngesixupho ngenze sure ukuthi lelo thando ngiyakukhombisa. Ungakhohlwa kunemicimbi eminingi kakhulu kule nyanga ezoqala. Kusuka nje kule weekend yamhla ka30 kunama event akhona ayinqwaba. Uze bheke yakho siwaposta ngokulandelana einkundleni zethu zokuxhumana. Sicela please usilandele ezobuciko media, kuma social media, ku YouTube uyasithola, ku Facebook uyasithola, ku TikTok uyasithola. MC Melisizwe uyamthola izo zonke indawo futhi zokuxhumana. Wena into ongayenza ukuthi mawumlandele noma ngabe yipi iyobe isikulidela kwenye indawo. Uthando engikuthanda ngalo ngehla ngobonda njengesicabcabo mina ekhaya kule phezulu kwelakithi enkandle Friday la ngiqhamuka khona. Inkosi engiphethe ucula uXabasha uDon Makhathini wasenkwaleni waphutha njenge coach wasonkofa ngopha ilingana zabafoza umsiyane ake ngehle ngobonda nisale kahle.